Wena njengombukeli wale channel, njengomlandeli wale channel, njengosubscriber yale channel, njengomuntu oseka le channel, uNkulunkulu akakulonde, akubusise, uphumelele, uphile, ungabi nenkinga, uthole ixazululo uma unazo inkinga, bese kukhamba kahle empilweni. Nake sicelayo ukusubscribe nokulike nokuthi ube yimember yale channel. Uma uyimember kusho ukuthi lokhu ukuba yimember sokukhombisa ukuthi wena uyafisa ukuyeseka ichannel, uyafisa ukumeseka umuntu osukele lethi content noma ke le content iyakusiza bese ukhombisa iappreciation ngokuthi ufake lo 9 rand njalo ngenyanga as imember yale channel. Uzakhele wakamnisi uyena sibheka iphupho lakhe, mina ngupastor Weningi. Uthi yena good afternoon Pastor Weningi, mina ngiphuphela imoto yezidumbu, ngicela usiza ke ngempendulo. Thanks. Nake singakusho ngemoto yezidumbu kungaba kuningi, ngeke kube kunye. Okokuqala lokho uma uphupha imoto yezidumbu kungaba uphawu nje osuke lukhomba elulubi, osuke lukhomba la ibhadi, usizi noma ukugula noma ke lusho nje ingilosi yokufa esuke iza izoqinisekisa ukuthi kunomuntu ozondlula emhlabeni ngekudala. 2, uma uphupha imoto yezidumbu kuwuphawu esithatha njengolubi. Uma imoto yezidumbu ingena ngesango lomuzi lungakhomba inkinga, isixakaxaka, izinqushunqushu, isiphithiphithi kulowo mndeni okungena kuyona lowo muzi. 3, uma uphupha futhi imoto yezidumbu kuwuphawu lokuba ima ingena ngani ngesango lomuzi, lungasho ukuthi kungenzeka kunomuntu owengena kwelamathongo noma washona kodwa wangalandwa efuna ngabe niyamlanda niyambuyisa nizomfaka ngaphakathi kwekhaya. 4, uma uphupha futhi imoto yezidumbu kuwuphawu lokuba imoto yezidumbu ingena ngesango lesikhungo osebenza kuso noma lenkampani osukusebenza kuyo. Lusho ukuthi kungenzeka kuneyinkinga ohlobhekane nazo kuleyo nkampani noma kulowo msebenzi noma ngokweposition okuyona kulowo msebenzi. 5, kuwuphawu lubi futhi uma imoto yezidumbu ingena ngesango lesibhizinisi lakho ke manje, ngoba lokho kusho ukuthi kumele uqikelele indlela owenza ngayo izinto. Kungenjalo ibhizinisi lakho lizofekela futhi lizohluleka ukwenza inzuzo. Kulokhu kungadalwa yini? Kungenzeka kunabathakathi futhi abazabe ukuthumela ngemimoya emibi ezokwazi ukuthi ifike idle lesimo semali iphenduke lento ibe isipoko noma iphenduke kube umoya omubi ngaphandle kwebusiness. 6, uma uphupha imoto yezidumbu kuwuphawu lubi kakhulu futhi uma uyigibele wena. Lusho ukuthi kumele ukhuleke kakhulu ukuze ukwazi ukunqoba imizamo yabathakathi yokugadla nokuzama ukukuthebula. Ngenzeka bazama ukukuthebula, ngenzeka bazama ukukugadla, ngenzeka bazama ukukulanda. 7, imoto yezidumbu kuwuphawu lubi uma imoto yezidumbu kuwuphawu luhle uma imoto yezidumbu iphukile. Kuwuphawu luhle uma imoto yezidumbu eziyani iphukile ngoba lokho kusho ukulindela ukuthola ukuthula nokukhululeka ngemuva kokushabalala kwenkinga nokuxazululwa kwenkinga, noma ke usuke uzolulama uma ukuthi kade ugulela ukufa noma kunomuntu ozolulama okade egulela ukufa uma ukuthi khona umuntu obegula uma le moto isiphukile. 8, uma uphupha imoto yezidumbu sithatha njengophawu olubi uma ubona imoto yezidumbu kanti uzokuba nohambo uzolithatha. Uma ukuthi kunohambo ohlelayo bese ubona imoto yezidumbu, lokho sekusho ukuthi qiyelela, cophelela, qaphelisisa, ngoba ke ungahlangabezana nenkinga nezingqinamba kulolu hambo lwakho. Okusho ukuthi ufuna ukwenza ama plannings akho ngendlela esezingeni eliphezulu, otherwise uzoshabezela inkinga kulo hambo oya kulona. Ungamane ulumise uhambo osukuzoluthatha ngenxa yokuthi vele luzokuba nenkinga uma uzoba hasty. Siyabonga. Be blessed.